wacela nje niyabhebhana nina niyabhebhana kahle mfowethu kahle ngeke Isumoya Nyambozi. Isumoya. Hlala phansi Nyambozi. uhambe wacela kuyena noma kunjani Angithi phela wena ungiphi imali manje bekumele ngenze Nyambozi. njani? izinto engenazo uhambe uyifuna kamakhelwane Kumele ukhiphe ngoba sengikhulumile izinto engenazo uhambe uyifuna kamakhelwane Dlala ngami Nyambozi. ngicela emadodeni izinto engenazo Cha angithandani nayo bengisiza. Nyambozi. Sivumelene ukuthi uzohlisa umoya. Cha uhlale phansi mfowethu. Dadewethu sicela uhlale phansi. Ngiyakaza kwenzela ukuthi Nyambozi. Nyambozi. Angazi manje ungenelwe yini mfowethu. Siqala ishow sikhulumela ukuthi uzobehave. Yini manje kuhlulayo kuthena ubehave? lalela mfowethu indoda nawe angizwa nawe unento eyiphembayo ufisa ukuthi ngelilanga ube nomfazi uyangizwa Sure. umuntu othandana nawe senhlizweni yakho uma ekutshela ukuthi wena la khona amandla ephela khona uyahamba ufuna izinto emadodeni mina ngivela njengomuntu osayihluleke kwamanye amadoda Kodwa yabona ukuthi akaphelanga amandla wena ongamnakekeli wena ongayenzi into angimnakekeli uyazi ukuthi ngimnakekeli Masipende sikubingelele mbukeli wohlelo silungisa umjolo. Lithola khona la ku YouTube channel yakhe sibiza ngokuthi Umjolo Show. Igama lami ngingodlala Matifana in the next big thing in KZN. Ungakhohlwa ukuthi ke sike sicele njalo uma bekuqala ishow ukuthi usubscribe ulike uphinde ushare lona leli page to abangani bakhe ihlobo zakho nabo bonke abantu osondelene nabo. Ungakhohlwa futhi ukuthi you can be part of a membership yayo le channel ngokuthi ke ukwazi ukuthi ujoine abantu abangakwazi ukuthi bathole yona i-content before ize iphume kwabanye abantu. Wena ungakwenza nje ukuthi uneyinkinga ezithinta umjolo kulula kakhulu ukuthumela i-email yakho to umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com monenkinga ethinta umjolo and ufuna thina ukuthi singenelele ukuthi sikuxazululele yona wazala hlale nawe phansi sikhulume nawe indaba ezithinta umjolo walicheck ukuthi namhlanje siphethe indaba kabani wena ibu subscribe lapho ushare uphinde futhi ucomment siyathanda ukuengage nawe ezumbukeli wale channel ongiphelezele sibone ukuthi namhlanje siphethe bani Sanibonani, igama lami nguNonhlanhla wakwaSithole, ngina 23 years old, ngihlala eLovu. Ngibhalele silungisa umjolo ngoba nginenkinga nomuntu wami uNyamboze, so bengifisa ukuthi basisize. uNyamboze sesithandana isikhathi eside mina naye sihlala ndawonye. Uyilo muntu lo othi modinga into ohambe nawe aye esitolo uma ukuthi le nto uyoyithenga esitolo akaphani imali. So ngibhalele le show ukuthi ngifisa ukuthi silungise izinto basisize. Njoba deshilo ke mbukeli iqala uhlelo ukuthi wena ungabe ingxenye yayo le channel ngokuthi ulike usubscribe uphinde futhi ushare yona le channel to abangani bakho njoba bese ngishilo singena ngingodlala Matifana and I'm the next big thing in KZN igama lohlelo selibiza ngokuthi silungisa umjolo uyazi ukuthi njoba sihleli kanje nje sekunenkinga ekufanele siyilungise kodwa nawe uma ukuthi unenkinga ezithinta umjolo kulula kakhulu sibhalele njengamanje umjoloshow@gmail.com email address lo esebenzisayo ethi umjoloshow@gmail.com right now I'm joined by umfowethu la sokhuluma naye sazi kabanzi ukuthi kahle kahle kungani la nathi namhlanje nanokuthi umjolo wakhe udingwa ukuthi ulungiswe kuphi nendawo mfowethu masikubingelele sikwamukele ohlelweni silungisa umjolo namhlanje ndoda ethi siyabingelela njani mfowethu mfethu yonke into iqondile futhi kuyintokozo ukuthi sibe nawe la kuhlelo silungisa umjolo thina sitheme abe sibhalelwa salithola igama lakho ukuthi ubale insizwa kodwa umbukelo obukayo njengamanje ekhaya kana i-ID mhlawumbe oqale nje introduce to umbukelo ukuthi ubalo sinayi namhlanje angibonge ndoda akithi mina igama uMadoda ngokamthetho isibongo ekhaya kuseJolvet Okay siyabonga kakhulu Nyambozi ukuthi awugcinanga nje ngokuthi mengabe sikufonelwa usithembise ukuthi uzofika kodwa ufikile la kwishow uze ukuthi ngempela yini ledinga ukulungiswa mfowethu kuhamba kanjani ebudlelaneni bakho nje mawubheka ngokwakho ezumuntu hayi mina wethu angekhalazi kakhulu ngijabulile kakhulu owesifazane ngibambisene naye njengamanje siphathene kahle kakhulu nginobudlelwano obuneminyaka engaphezulu kwemithathu njengamanje ngikubona konke kukuhle ngijabule ngiyacabanga futhi ukuthi naye ujabule mfethu into enhle kakhulu leyo ngiyacabanga ukuthi ulizile igama lehlelo silungisa umjolo kanti wena utholula namhlanje futhi wazi ukuthi kwi relationship yakho yonke into ihamba kahle kuthini kuwena uzizwe unjani uzitholula kodwa ngokwakho ubone yonke into ihamba kahle cha lokho kungishayisa ngovalo kakhulu uma kuthiwa kuyalungiswa kodwa mina ngibona kukuhle konke ingakho ngithe cha
uma ngicelwa ukuba ngifike kulolu hlelo ngase ngithi hayi ake ngisondele ngoba ngifuna ukuzoza ukuthi kumayelana nani. Okay. Ngiyazi mfethu ukuthi uqhamuka phakathi eJolvet uyinsizwa, right? So izinsizwa ke ezinye zinako ukuthi zime ngeenyaweni ngiyabo ithi hayi no ngeke ngivuma ukuthi ngibhalathe nje konyawo lolo. Umuntu oqondile vele noma umuntu ongasho ukuthi hayi ngeke noma athiwa kuseyena umuntu wami mhlawumbe oqondile ongibhaleli la kodwa mhlawumbe khona omunye ongabhala. Lapha uzange uthu Cha mnethu ukuthuka kunako ngoba ngiyakholwa noma sizinsizwa asifani. Ukucabanga nokwenza kwethu asifani. Isigaba sami sokukhula sahamba sangibeka la khona engikubona kubaleke kakhulu ukuthi ngibe indoda nje emayo uma ukuthi khona into ofuna ukuyenza ube nomuntu oyedwa manje sekwaba khona nezifo nayo yonke lento so ngumuntu nje ongenankinga nongenalo uvalo. Nyamboza hayi wendoda mfowethu. Umuntu wakho ke simlandile usibhalele mfethu simlethela namhlanje njoba nawula ukuthi sizokhuluma nani noba u2 sibona ukuthi lenkinga ayibona wena ongayiboni ngoba ngokwakho uthi khamba kahle kwe relationship nilungisa kanjani. Njoba ubona ke mfethu sinethimba esisebenza nalo kuyilona lenza isiqiniseko sokuthi yonke into ihamba kahle anikwazi ukuphakanyela umoya mewukuthi mhlambe khona isidingo sokuthi nixabane nigcina ningaxabanile nanokuthi nje nikwazi ukuthi isimo silawuleke yonke into ihambe kahle. Uyasithembisa mfethu ukuthi noma yini umama azokutshela yona uzomhlonipha umlalelo. Hayi angikaze ngamhloniphi phambilini. Angisiboni nesidingo nesizathu esingenza ngimhloniphi manje. Mfowethu uready ukuthi umbone umama wekhaya njengamanje. Mfowethu ngambona. Uyazi ke mbukeli wohlelo silungisa umjolo sinethima esisebenzisana nayo ikisilandela umama noma umfowethu obiziwe ngalolo suku izombeka la sikhulume naye then mase siyabona ukuthi isixazululo sangalolo suku sihamba kanjani. Namhlanje awukhomehluko khona ithimba esisebenzisana nalo lizosilandela ke umama sizwe ukuthi kahle kahle ngempela yini la afuna ukuyilungisa nomfoka Nyamboza. Dadewethu njani? Ngiyaphila. Siyabonga kakhulu ukuthi usibhalele kwisho namhlanje ungagcini kokubhala mase sikudinga ukuthi hayi no usekhona umuntu wakho ukwazi futhi nanokuthi ufike. Siyabonga kakhulu ngalokho. Alright. Nyamboza nangu mfethu umuntu wakho usefikile ofuna nizokhuluma kodwa ke before siqala inkulumo yethu nilungise nenifuna ukulungisa nginikeze isikhathi nje ukuthi nibingelelane ngendlela yenu niyazi ke nina nibingelela kanjani njengeyithandana. Yabasho. Sawubona. Wow. Okay. Majob. Yebo. Utheme abubhala wakhombisa ukuthi kunezinto angekho happy ngazo kwi relationship yenu. And uNyamboza sike sathi ukukhuluma naye kancane nje waveza ukuthi hayi yena ngokubona kwakhe ubone ngazuthi yonke into ihamba kahle futhi azikho inkinga eyikhona. Mhlambe ke njoba sikuneze opportunity ukuthi uze la uzokhuluma naye. Ungamchazela ukuthi yini lo wena uyibona wrong why yena engaboni uwrong bayo. Nanku uNyamboza ungakhuluma naye. Okay. Nyamboza ngibhalele le show le silungisa umjolo ngoba na uyazi ukuthi sihlala ndawonye awufuni ukuthi ngisebenze awufuni ukuthi ngenze noma yini encane ezongifakela imali wathi ngoba ngizohlala nawe uzonginakekela so njengomuntu esifazane awunginakekele ngokwanele ngoba awungiphi imali nami kunezinto engiyidingayo njengomuntu esifazane engidinga ukuthi ngizenze ngiyithenge engeke ngize ngikwazi ukuthi ngikutshele zona ukuthi cela ungithengela wena so ngibhalele le show ukuthi ngicela ukuthi basisize sena sobabili silungise izinto silungise la konakele khona Lapha ngidedela mawuthi basize noma bakusize wena imini onenkinga la noma wena. Cha inkinga phela Nyamboza sekuthenini awungiphi imali Yokwenzani? Imali yokuthenga izinto njengomuntu esifazane ngiyayidinga phela nami imadlana nje incane hayi okuningi. Hey lezi ngimoshela isikhathi. Ungibizela leyo nto leyo ukuthi angikuphi imali. Angithi awufuni nje ngisebenze. Ungibizela kuzongifuna imali la. Awufuni ngisebenze. Msana ungigangela nini? Awufuni ngisebenze. Ngizokwenza njani pho mina? Yini engakwenzela yona? Awungiphi imali Nyamboza. Ngisho noma kumele sothenga ukudla kumele sihambe sobabili. Shoot konke lokho kunye ukushaya indiva imali nje wena kuphela oyifunayo. Nyamboza ngisho sothenga ukudla sihamba sobabili mengifaka into ebizayo wena uyacomplaina angazi ukuthi ngenze njani ke manje ngoba ngiyakhuluma nawe futhi awungizwa mina. Lalela uyazi ukuthi inkinga yakho yini? Awanele. Ngiyahamba nawe ngiyothenga ukudla. Uthathe yonke into oyifunayo. Naloko awanele. Nyamboza. Izinto ngiyakuthengela.
kusuka phansi kuyaphezulu uqokuswa yimi wena. Ayikho into engakwenzela wena ufuna lolu hlobo lwemali luzuswaliqonde kuwena ngoba yini? Yini ongithengele ngumuntu esifazane phela mina Nyambosi. Kunezinto engeke ngikwazi ukutshela zona ngithi ngithengele zona njengoba kunezinto ongayitsheli mina. Shushu uneyimfihlo wena yini le ungakazi ungitshela wena wena? Akukho njalo. Msungicasule Mengakhuluma indaba yemali nje wena umali ungishintshele. Imali ngiyayisebenza mina ngisebenza nzima imali. Ngiyakwazi. Uyazi ukuthi ngiyibambe ngamazinyo. Umuzi wakithi akukho umuntu ubhekwe yimi. Uyezwa? Angicini ngokubheka lwamuzi. Gcina ngibheka lo muzi. Yonke into la ekhaya inakwa yimi. Akudluli lapho wento yazi ukuthi ngaso sonke isikhathi ufika abafweni la. Uma befika abafweni la nosweni ngiqolozele emehlweni. Yimi okwazi ukwenza iqiniso ngibathengele izinto ngenze yonke into. Uma kushoda into kini yimi okhipha imali la Nyambosi. Nyambosi Fana nje nasensukwini kade ngidinga imali yezinto njengomuntu esifazane njengoba ngisho ngacela kubhuta amakhelwane kubo yena ongisizayo. Uthenze njani? Uthenze njani? Angithi phela wena nje awukwazi ukungisiza. Ngihlezi ngikhuluma nawe awukwazi ukunginikeza imali Wacela kanjani? esifazane. Wacela njani niyabhebhana nina? Niyabhebhana kahle mfowethu kahle ngiyeke nawe ngiyeke. Yeke. Nyambosi. Nyambosi lisumoya. Lisumoya Nyambosi. Lisumoya. Hlala phansi Nyambosi. Uhambe wacela kuyena noma kunjani? Angithi phela wena ungiphi imali manje bekumele ngenze Nyambosi. njani? Izinto engenazo uhambe uyifuna kamakhelwane. Kumele ukhiphe ngoba sengikhulumile O izinto engenazo uhambe uyifuna kamakhelwane. Dlala ngami Nyambosi. Ngicela emadodeni izinto engenazo. Cha angithandani nayo bengisiza. Nyambosi. Sivumelene ukuthi uzohlisa umoya. Cha uhlale phansi mfowethu. Dadewethu cela uhlale phansi. Ngiyakaza kwenzela ukuthi Nyambosi. Nyambosi. Angazi manje ungenelwe yini mfowethu. Siqala ishow sikhulumela ukuthi uzobehave. Yini manje kuhlulayo kuthena ubehave? Lalela mfowethu indoda nawe angizwa. Nawe unento eyiphembayo ofisa ukuthi ngelilanga ube nomfazi. Uyangizwa? Sure. Umuntu othandana nawe senhlizweni yakho uma ekutshela ukuthi wena la khona amandla ephela khona uyahamba ufuna izinto emadodeni. Mina ngivela njengomuntu osayihluleke kwamanye amadoda. Kodwa yabona ukuthi akaphelanga amandla wena ongamnakekeli wena ongayenza into Angimnakekeli. Uyazi ukuthi ngimnakekeli. Usho njalo. Usho njalo uyindaba ukuthi ngimnakekeli wena siwazi lokho wena. Ungalwi nami la. Mina ngizokutshela ukuthi usisi uthini angithi into esho usisi leyo. Ngeke uyizwe kahle lento uthatha nge Akona okokuqala ngangayikhuza njalo lento. Ukuhamba ufuna imali emadodeni. Angazi ukuthi bengizokwenza njani ngoba phela wena ngiyasho mengakhuluma indaba yemali umali ushintshe. Ukhuluma indaba yemali uthi unjani manje? Uthole kuyena uyena umuntu onginikeza usizo ngaleso sikhathi ade ngidinga wena. Minister of Finance wena wabe imali. Usuwabela mina imali manje wena. Nyambosi. Ngiyaxolisa nje ukuningena. Usisi la uveza ukuthi kunezinto owamiyekisa zona yena ngoba uthi uzomnakekela. But njengamanje awenzi noma umnakekeli ngendlela. Khala ngokuthi imali awumniki imali eyanele yokuthi akwazi ukuzenzela izinto zomuntu wesifazane. Uthi ngisho uhamba naye niyothenga izinto ngisho ukudla nje usukula eduze ucheck ukuthi uthenga kanjani nokwenza ukuthi agcina angathengi kahle. Akugcini ke lapho izinto zakhe nje njengomuntu wesifazane cha akakwazi ukuzithenga kahle ngoba wena kunezinto ongayi-understand. Yala uthi ngiqale ngitshele nje mfundisi. Ngibona lo muntu wesifazane noma umbheka. Uyiko konke. Sure. Uphelele. Nazi inwele ezinhle. Faka amacici lo muntu. Hleka ngamagolide. Nezikhwama ezinhle. Mina ngaze ngisiphathe isikhwama sika 2000 ngangizwa. Wena wonke lo Nyambosi. Angazi. Ngiyamenzela izinto. Inkinga kushuthi ukuthi angimuphi imali. Lo muntu mangikhombisa uthando, mina ukuthi ngisuke ngihamba naye ngiyothenga ukudla, ngisuke ngeve ngithi ngimigadile ngisuke ngikhombisa uthando, ukuthi angihlukani naye. Ngaso sonke isikhathi mangenza izinto usuke la eduze kwami, ngothi ngikhombisa uthando. Kanti into efuna mangimkhombisa uthando, lokho akwanele, ufuna ongaphezulu kwakhona. Mangimnikeza uthando ufuna isikhathi, mangimnika isikhathi ufuna imali. Into ayifuna umthetho wakhona. Mhlawumbe sizwe ke imali ayifunayo ukuthi kahle kahle imali yani le. Because azange asasho ukuthi imali yana ayifuna ngenxa ukuthi kusuke kwaphakama umoya kwena. Manje ufuna ukwazi la ukuthi imali yani kahle kahle lo ufuna. Ngumuntu esifazane ngidinga ukuthi ngiluke ekhanda. Ngidinga ukuthi ngithenga amaphezulu. Angikuluka ekhanda. Ayibo wagcina nje ungiluke ekhanda lele video engiyigqokile wakade uyithenge nini? Hayibo musukudlala. Hey umuntu uyanyaza. Musukudlala ngami. Hey mawubona abantu ukhonza kanje. Mawubona abantu ukhonza kanje. Mina ngikwenzela izinto mina. Angikwenzela izinto mina. Nyambosi mhlawumbe omunye umuntu uzoyibuza ukuthi why usisaza decide ukuza la kwishow ngento ade ningayikhuluma endlini. Because le issue le ngibona yazi ukuthi mhlawumbe beningayikhuluma nini babili. Kodwa njengamanje uzukuletha la Ufuna ukubukwa nje. Kuma camera yini ndaba anikwazi mhlawumbe nomndeni kanjani noma nikwi relationship kanjani anikwazi ukukhuluma ndawonye nixazulule lenkinga. Yazi ukuthi mina mfowethu ngikhululekile.
ngizokutshela ngami utshele ngempilo yami mina mfethu ngalahlekelwa yonke into ngoba ngithi ngifuna ukuhlala nomuntu wesifazane angizwa Sure. lo muntu wesifazane ayikho into engingamenzela yona Uba ungalahlekelwa Ngiyazama, isikhathi sami esingaka Nyamboze ngihleli nawe 3 years wonke. ngakona ngiyakhuluma Awu, ngezwa mfethu ayikho into engingayenza mfethu mina ngisho ekhaya ngifuyile njengoba ngifuyile ekhaya isimo masibheda ngidayisa ngisho imfuyo ngoba ngifuna ukunakala lo hlobo lomuntu wesifazane yabo njengoba engilethela uzongiveza njengesahluleki Nangu Nyamboze uncamela ukuthi okungcono kuthiwa indoda ayikhali kodwa yabo uyakhala uNyamboze ushaya phansi uthi yena imali ngeke uzuyithola sonke lesi sikhathi ukwenzela imizamo yami yonke ngifuna imali manje efunakalayo nami kuziningi izinto engiyidelile ngihleli naye isikhathi esingaka 3 years wonke. Oh, uyangibalela. Yenza cha angikubaleli kodwa nje njengomuntu obambisene nayo nawe kumele ungibhekelele. ngibhekelele Yebo. wena uma ungayifaka eqalweni zami ngabe uyangiphi imali uma manje mina ngalahlekelwa umsebenzi ngilahlekelwe yona yonke into enginayo wena ngabe uyangiphi Ngabe imali ngiyakupha mina imali. Ngabe uyangiphi imali? Ngabe ngiyakupha. hlobo luni lwemali Wena uyibona imisebenzi yami engikwenzela yona njengomuntu wakho othandana naye. ufuna ngikhokhele Cha ungikhokheli siyabambisana njengoba awungicaciselela sibambisene. ngikhokhela ukuthi ngithandana nawe noma ngikhokhela ukuthi wena ungenzela izinto Awungikhokheli Nyamboze sibambisene. Angithi njengoba Awungikhokheli uvalelele ukubambisana. luhlelo ngifuna ukuthi sizakale sikwazi ukubambisana siqhubekele phambili. usizakala ufuna imali mokuthi usizakale wena Cha Nyamboze. Dadewethu wena yini ongamenzeli yona ubhuti mekucela yona Ayikho nawe nangiphambi kwami ngambuza. mfowethu ukhala ngokuthi ayikho into angakwenzeli yona A- yonke into asibala- oyicelayo yonke into oyifunayo uyakwenzela Asibalansise la yes sibalansise sure mayithi ayikho into angangenzela yona uma yenza into usuke enzela mina noma usuke enzela thina angilinganisele nje uma ipheka ukudla ukapheka ukudla athi yena akadli ukudla kwami ngedwa uma ewasha insipho mina ngiyithengile uma ewasha ingubo zami nezakhe asizakali lutho asizakali yena uma yenza into usuke enzela mina uma silala naye ngoba ngiyalala ngeke ngingabhebhani naye ngoba siyathandana ngeke ngize ngingabhebhani naye uma sibhebhana mina ozakazuzi yena Kumele ngihambe ngoyisebenzela ke nami kuyacaca ngoba phela kuyakuhlula umsebenzi yakho njengendoda kuyakuhlula kusho ukuthi nami kumele ngihambe ngiyisebenzele. shuthi into obuzongitshela yona la ukuthi ngisahluleke Hayi angisho. mina ngangathi ukusebenza ngazi ukuthi mina ngeke ngikwazi ukumelana nawe uyanginakekela Yini indlela engihlulayo? efanele angithi ngiyakhala wena ufuna ukushintsha ukwenza. Manje umikuleli le mali ufuna imali wena ngithe ngicela imali angifuni ngiyayicela. angikwenzela into elula Njengomuntu uyezwa wesifazane. angikwenzela into elula wesifazane ufuna imali uyezwa ngoba ufuna lo mqondo angazi ukuthi uthathephi wena athi sithandana kahle ungayikhuluma indaba imali ufuna ukwenzela into elula angiyeke yonke lento engiyenza nginikeze imali ufuna uzenze zonke lezi zinto Ayikho izinto zasendlini izobhekwa kuwe izinto futhi ngiyakudoda unikeza imali yana awu Nyamboze Eya. usuvuma nje ukuthi ufuna ukumnikeza yeyana uyachwenza lo uyambona ukuthi umujika Uyagcwensa. kanjani bese khuluma indaba zemali. ngoba phela manje mangivuma ukumnika imali ngivuma ukuthi ifanele abe nezwi ngaphe kwami Nyamboze lo muntu uvumile ukuthi ayikho into angakwenzeli kona wavuma nawe ukuthi umenza yonke into othanda ukumenza umenze ngendlela othanda ngayo wena nje i-girlfriend ala wena yini lo ukuthi umnikeze imali girlfriend alawenza yani Angicela nje umuntu ukuningi wakho ngicela nje lokho okuncane lona ana. uthe wamsusa kuba ngani Ya, ngamsusa nahlala kuba. ndawonye Ya. awumlobolile Angimthathanga futhi ngenkani. nikipitile ndawonye ngani ngiseyinhlelweni zalokho ngayo le mali angifuna yona mina ngiseyinhlelweni Uthi zokumenza umfazi wamyekisa ukufunda wamyekisa ukusebenza wahlala naye but awukwazi nanokuthi umnikeze imadlana encane ukuthi ayibhekeze umuntu wesifazane yani ukhala nangewave ayigqokile ukuthi inesikhathi wami uyayathi umalini yawevu wena stone uyayathi umalini yawevu ayikho ngami lento ingawe nomuntu yabona wakho. mangathatha isikhwama lesasiphethe ngamnikeza u2000 abuyanga nanosheleni yes angibonanga ngisho islip salesa sikhwama wena mawunengqondo la ungathenga isikhwama esincane kanje isikhwama ungeke ukwazi ukufaka ngeplastiki mawukade yothenga lesa sikhwama awubuke lesa sikhwama 2000 lesa sikhwama ikhanda malisebenza dadewethu uthi akakunikeza imali kwayikona and nangu manje noveza ukuthi wakunikeza u2000 wabuya nesikhwama wangabuya noshintsho ngiqhubeke mina ngineze lo muntu imali ngikhulumile Qhubeke nginike lo muntu imali, ngoba yini ikhanda lami alisebenzi? Intwaneni leyo usuphelile ngisho unyaka. uyabala uthi manguphi izinto uyabala ukuthi ungiphuka uthi nini Cha angibali ukuthi kwawona ngase ngikukhulumelile. ukhulumelile Futhi angisho nokuthi Manje ngothenga nganginika isikhwama noma ngenkani. ngiyothenga iwave ngathi kungoshoti ngothenga izinto ezincane angikucacisele la zasendlini. mntakwethu uyezwa yabo njengoba ngikuthanda ayikho into engeke ngikwenzele yona uyezwa njengoba ngakususa kini njengoba ngathi kumina uyoba umthwalo wami konke kuyobhekwa yini Nyamboze ungiphe kuyo imali. ngizwe sakhuluma konke ngiyokwenza kodwa abaloko kuphi imali khohla ke kanyama
khohlwa njengesidomo esikhulu Manje loyo ubona kukunika imali nje ukuthi khohlwa kwenziwe njani ngoba khohlwa ke ngiyabona lapho ukuthi le yabona nto uma ungenye indlela ongenza ngayo ungaphuma ubone ukuthi wenze njani maningi amadoda la ngaphandle Nyamboza ngayikho into ezolunga lami ukuthi sikhuluma imoya iphezulu futhi asicabangi kahle into engifuna la nihambe nobabili ilungisekile indaba yenu yokuthi okay fine ubudlelwane benu buhamba kahle uhappy nomama uhappy ngendlela izinto ezenzeka ngayo kodwa ke le mali senze njani ngayo mhlambe iliphozo osikhipha nalo ukuthi yazini asithi sihlukana la kule show sibe sazi ukuthi noma ngeke ngimnike imali kodwa ukuthi nokuthi ngizomenzela umama ngayibophezela kuye kwasekuqaleni yes ngoba uyayifuna imali yakho nangu ufakazi ngayibophezela kuye kwasekuqaleni mawuthi ukudla kukho endlini asambe siyothenga ukudla mayifuna ukwenza ikhanda akahlele kube ukuthi angisebenzi ngihambe ngomenza ikhanda noma ngabe lezo inzipho ngoba okunye ngikutsheleke mina mhlawumbe khona into engingayazi ngeke uzulungisa ikhanda lisebenzayo ufuna lilungiswe nje ngoba kushuda lisebenzi lifuna imali uyabona nje wathi lilungiswe nje ngoba lisebenzi ngeke uzuyilungisa into esebenzayo mina yikho into engathi ngenziwe uma uthi kanjani engabhala ilist abhalele mina ilist ngihambe ngesitolo ngibuye nento ngiyibeke endlini hayi ukuthi ngimnike imali kodwa Nyamboza uyamthanda ke uMajobo ngiyamthanda kodwa mayizozina lengqondo le uyamthanda uMajobo ngiyamthanda uyazi no Mokuthi uyamthanda ungathi uzoshintsha ukwenza cha ngiyamthanda uzokushintsha ukwenza Angifuni mokuthi uyamthanda ngoba nami ngikhathele kade ngangikubekezelela ngikhathele manje ukhathele yimi awungeke ngikhathele ukhathele yimi ngikhathele ntombazana ngiyatshela kwasekuqaleni makufika la kuphela khona indlela manje owenza ngayo okay uzongala la indlela owenza ngayo cha uyazi sezolungisa izinto noma uyazi uzongala ukuthi ngiyakuthanda kodwa indlela owenza ngayo Indlela owenza ngazi ngayo ukuthi kusasa akekho alikho uzoqhubeka ngokwenza indlela okhuluma kanje ngayo naye uyamncisha futhi imali insizwa ohlala nazo azikaze zisho ukuthi zona mhlambe ziyabanika omama imali hayo mabazo phela insizwe ngihlala nazo angizona insizwe ngihlala nazo mina ngumadoda nje ngokamthethwa nginenqubo yami engenza ngayo izinto uma uzona ziyabapha abanezathu umuntu wesifazane lo fanele ngiyohlonipha umzwa kubo ngelilanga fanele ngiyovela ngiyangizwa useyinhlelweni zokufela ngingane angifice nazo ngaphandle kufanele ngiyikhokhele impilo yeso uyakwazi naye uyakwazi lokho hayi ukuthi imali angimuphi nje yona angenzi lutho angithengi ukudla ngimbulala ngendlela uyakwazi ukuthi uma sihleli sincokolwa njengabantu abathandana ngeke ngimtshele ngelinye ilanga ngifuna ukuyovela kini ngivele ngani uma le mali engiyiqongelele ukuthi ngifuna ukuyovela fanele ngiyinikeze yena uzovela ngani ngasibe manje yisono umama ekhala efuna ukudla ekhaya ngoba cha kufanele kudliwe ekhaya akufanele ngiqongelele ukwenza ikusasa lami naye fanele nginikeze yena imali uthando nesikhathi nesineke konke ngimnika kona so uthando isikhathi isineke uyamnika lezo zinto imali uthenike ngayo ngenza izinto le ayifunayo ngenza idingo le mali ayifunayo simanga ukuthini ngeke aze ayithola hayi phela ngayithola uma uthi uyamnika okay dadewethu mhlawumbe imalini mohla uma ngabe ulinganisa nje ongayidinga mhlawumbe usakunikeze yona mhlawumbe ngenyanga ukuthi ukwazi ukuyibheka njengomuntu wesifazane wena bafuthi uyakothenga amaphenti line akhe uzakothenga amapheds akhe uzakothenga amaphenti akhe nawe ngiyakubuza angithi awuthola imali vuka usifazane masigijimela wena uyindoda wena uthatha uhamba uyothenga amaphedi namaphenti wena ngiyamnika phela umama hamba othenga umnika ngoba usilima yeah mfethu ngisilima mina ngoba usilima kushithi wena manje uyavuma ukuthi ngeke uzuyenze le uzohamba naye thathe lawo maphedi ngisho ngathatha ikhalibhothi lawo maphedi lawo namaphenti lana amakhalibhothi akubu ubulima mengabe wena uyindoda uloku uyisincelebane yamama uyothenga izinto nangu la eduze kwakhe uthatha amaphedi umama nangu khona la eduze kwakhe amaphenti line nangu nawe la eduze kwakhe angithi uhamba nami phela angithi uhamba nami uyena osenhlizweni yami angithi uhamba nami le mali yokuthi uyena ufanele ukwazi ukuthenga mina hayibo nalento ke futhi uyangidakelwa mina mangitshela ukuthi mina fanele ngiphathe lezo zinto ngibhedela nje sokwenze njani ukuze atholeke phela into ayidingayo akhulume nami kokunye unengqondo ukuthi avela ngitshela ukuthi ufuna into asho into yamanje angitshela into kusanesikhathi nami ngiyahlela njengoba ngisebenza okay ngiyahlela akasho into kusanesikhathi nakho uyabona manje ukuthi ngicela ukuthi ngibe no 1 no 2 no 3 nami kube semqondweni ukuthi ngisebenza nje ngiyazi ukuthi imali engaka fanele iyobheka le idingo athi ngiyoyinika yena fanele iyobheka lezi idingo ayicelile ngoba nawe unezidingo njengomuntu wesifazane yabona amajob uma kufanele kuthenga ukudla enye lezi zinto ezincane sibuye sibanga uma kufanele kuyothenga ukudla awukwazi ukuyongenza isigrosa phakathi nenyanga kuthi ukudla kuphelile
akenze Kuyaphela phela ilist ukudla. yokuphela ukuthi kuyoze kuphela inyanga goloqo kanti mina ngihola kangaka ngenyanga ngoba ngihola kanye Angithi ngihamba naye Kufanele mengathatha ngiyothenga into ukudla ebizayo kathathu. uyacomplain. fanele ngiyothenga ukudla ka4 Okay, Majobe, Yebo. ungathi khona into esiyibonayo la, uthi akanankinga ukuthi umenzele i-list. Mawukuthi khona izinto ozozidinga mhlawumbe ekupheleni kwenyanga, umbhalele mhlawumbe umhla 23 ukuthi Nyamboze ngizodinga lokhu nalokhu nalokhu Phela. nalokhu. phela Mekuwukuthi uyabona ukuthi ukudla kuyaphela, kube khona i-list yezinto zonke ozozidinga. Mawenze njalo, noma engasakunikezanga ucash, kodwa uyokwenza isiqiniseko sokuthi yonke into oyifunayo uyayithola. Nayo ayikho inkinga ngiyibona inkinga nalapho. ngoba ngeke ngibe yisahluleli mfowethu Koba ngcono uma ukuthi uzobe yithenga zonke lezi zinto ngobe ngiyibhalile kwi-list. angithi ngiyobe ngihamba nawe mntakwethu Ungcono ke makunjalo. mina engikwalayo lokho ukuthi ngimnike imali ngoba ngiyazi ukuthi eyani mhlawumbe uma ngachazela mfowethu mina ngazi ukuthi umuntu ophiwa imali 1 umzali 2 umfazi yangizwa Sure. Kodwa lo muntu ufuna ukumenza umfazi in future. ngiseyinhlelo Mhlawumbe ningabe nipractice manje. cha practice wakani practice ngemali Angithi kuyimanje kade usho ukuthi ngoba amathoyizi uyawazi ngikwabona amathoyizi imali kuyimanje Shuthi ubosho noma ukuthi se- umenzani. noma- Angithi noma lokho benipractice sengumkakhe umfazi ngeke ngize ukuthi mase ngiyithole umfazi imali. umenzani. yini wakwaba umfazi wami noma wakwaba umfazi phambilini wabona ukuthi Angishongo awuphi imali njalo, angishongo njalo sengisho Ubunge ukuthi ngilinde noma ngiqede lesi sigaba lesi. senguyena ngeke ngize ngiyithole. Oh, uyasho Phela noma kumele uyabuza? ngabe siqala manje sesineminye isikhathi esiningi ngabe sihlala ndawonye kodwa kuyakuhlula ukwenza lokho uzongibhalisa ama-list. Kulungile ngizoyibhala yazi isithombe onginikeza sona siphi ngizoyibhala Nyamboze. Ngizoyibhala. lalelo mondesi yazi isithombe onginikeza sona siphi yabona nje obuhlezi ungifuna imali kanje mhlangaphelelwa imali uthando liyophela Ayi, mina akukho ukubeka njalo. ngokuphelele ukuthi kukona konke lokho engikhuluma ngakho nengikuveza kubalekile imali oyifunayo uyawuzwa wonke futhi Angazi awunadaba ukuthi ukhuluma ufuna lolu ngani. hlobo lwemali Angazi ukhuluma ngayo. ufuna lolu hlobo nje lwemali Nyamboze, thina sivumelana ngako ukuthi noma engasawutholanga ucash umama, kodwa i-list yezinto ayifunayo yokwenza isiqiniseko sokuthi uyazithola. ayikho mfowethu into angeke ayithole engiyobe nginamandla Ngoba nawe ayikho into ongayitholi kuye. iqiniso lelo mfowethu uyanginikeza uthando uyangikhombisa isikhathi futhi usengibekezelele kakhulu uyabona impilo ngishonisa phansi ngishonisa phezulu wanami ngeke ngize ngimlahle ngithi manje ngoba uNkulunkulu ungibusisile ngalomsebenzi enginawo ngisebenza kangconywana ngeke ngithi ngisebenza kahle Sure. kodwa hayi ukuthi khona imali engayikhipha ngithi ngiyinikeza yena imali makuthiwa usesesigabeni sokuba umfazi umuntu ongakhala afuna imali njengamanje enginegunya lokumnika uma ongizalayo yena njengentombi athi ngamnika imali intombi ayinikwa imali uma umfana nengqondo intombi usuke uyifake kwi-training usayifunda nje ukuthi uma sekuwumfazi sengaqala ngabe konke ukuthi hayi cha kunankinga imali yami mayikumkami izinto zami ezimkami hayi ukuthi ngiphene intombi lokho ke ngeke Dadewethu, Yebo. ngeke uzuyithola imali. Ukhalile washaya phansi ngonyawo ukuthi ngeke uzuyithola imali. Kodwa uzokwenza isiqiniseko sokuthi mengabe uyifuna into oyifunayo, bhala i-list umenzele yona uzobe siyakwazi ukuthi akunikeze. Okay, as long as nje ngizoyithola yonke into engiyifunayo. Kulungile makunjalo. Nyamboze, uma umthembisa nje ukuthi yonke into ayifunayo uzoyithola, yonke into u-right, uyathokoza ukuthi noma engakayithola imali kodwa ngoba i-list uyokwazi ukuthi akuthumelele yona kuyobe sekuqondile. hayi futhi Hayi no. Nyamboze, siyabonga kakhulu mfethu ukuthi uze la uzokhuluma nathi noma singavumelananga ngokuthi imali iye ngakuyena ekugcineni kodwa ngoba hayi ngaya phela momnika wena momnika wena uthandana nawe baba. Eh? Uthandana nawe. mayithandana nami uzothobela imithetho yami uzothobela nokucabanga nendlela engenza ngayo izinto Hayi, umbukeli, uyabona ukuthi namhlanje ziholwa emhlophe phambili. Kodwa sikawuzanga ukuthi sithole isixazululo kuyisona sona sokuthi udadewethu athole imali. Kodwa into eyenzekile uzokhipha i-list akwazi ukuthi athole izinto azidingayo. Mhlambe nawe uneyinkinga ezisinto umjolo, sibhalele njengamanje umjoloshow@gmail.com, that is umjoloshow@gmail.com. Khona sizokwazi ukuthi sikulungisele inkinga yakho kuyona le channel esiyibiza ngokuthi umjolo show. Igama lohlelo silungisa umjolo. Mina ngingudlala Matifana. Ungakhohlwa mawukuthi unikeza intombazane imali. Shuthi uyislima njengami ngoba amadoda angempela awabanikeza abantu besifazane imali, anikeza abafazi. Otherwise ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde ushare yona le channel esiyibiza ngokuthi umjolo show. Khona la kumjolo show silungisa umjolo. Siyabonga.